Ah, ungaze ngafisa ukuba indoda ka-Ayanda Melanse man. Ah, ungafisa day one usigwebe embize ngesifebe. Yar. Ayi mina wayengabona inkukhu ichama ngiyindoda ka-Ayanda. Awayengabona inkukhu ichama impela. Yar, Ayanda. Hayi mina ekhaya inja ayikhona ekhaya kwakuthiwa usigwebe yayithiwa ubaba sikhula kwangena nkinga nje ke. Hayi kwangena nkinga nje. Ah kodwa Ayanda wangasaqomi ngani usimomoza wow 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 wow. Ah mina bengeke ngivume impela. Ngiyindoda yaka Ayanda hayi ngeke. Yes, singafisa ukuba indoda ka-Ayanda. Hayi kodwa ngoba nangu uyaxolisa kusigwebo. Kodwa nani abanye sanilonihlomisa usigwebo nilona itwins izona la ngasafanele khona. Hayi man ngiyafisa ukuba indoda ka-Ayanda. Hawu hawu hawu. Hawu. Hawu ngiyafisa Nkosi. We boyfriend ka-Ayanda.